Guys, bantu besimame, ngunontsikelelo. Guys, umuntu akathembe ingquza yakhe. Umuntu akathembe ingquza. If ingquza uyithembi, sithanda sami ayikho into ezokwenzeka. Mase senifika ku-WhatsApp, ngize ngenza le video nje immediately. Angiplana ngisho ukuyiplana ukuthi ngizoyenza. But usufika ku-WhatsApp ususheshisa mina nothi ngifuna i-Queen's Tea manje. Nothi ngicela unginike impesi abantu besifazane manje. Ngifuna ukushiselwa ingquza manje. Ama-products ami awasebenzisa thana zami ngomanje. Inkosi yami akusebenzi ngomanje. One, ama-herbs ithanda zami akusizo lezi zinto ey'shuthekwa ngaphansi zokuthi ushise manje, akuzona lezi zinto ey'phuza manje bese kuba i-magic. Ngidayisa ama-natural herbs, i-herb e-natural. Umuntu akathembe isibumbu sakhe. As much as ngiwadayisa amakhambi, as much as e-natural ekusebenzela inquza izoshisa izokwenza yonke into. But ithanda sami ngifuna ukube ngikuchazele ngikutshela ukuthi wena uwena Zithemba. You've been ubudliwa wena sonke lesi sikhathi ungasebenzisi lutho, or mhlawumbe ubukade before usebenzisa izinto eziningi. Mina ngithanda zama ngidayisa zona itaxu nezinto lezi zokuphuza manje kushise manje. Impesi uma uyiphuza kumele at least emzimbeni uyinike usuku lonke. Sho uvuka ekuseni uyiphuze. Ngoba bese ngikhuluma nabesifazane, le video yabesifazane. Uvuka ekuseni impesi uyiphuze, uyilinde ikusiza kuyisilumo, ikusize kuma period akho ukuthi ikwazi ukwabalansisa. Ikusize nesinye, kufanele uphuze amanzi, ulokhu uchama nesinye. The more uchama uphuze amanzi, the more nengquza ke iba right. Mase usuhamba usuyisakaza ngendlela e-right. Ake ngikutshele nge-Queen's Tea. I-Queen's Tea nayo inama benefits ashafane nayo impesi. Kungukuthi i-Queen's Tea ibuye ikunikeze nalobu manzi bokuthi ukwazi ukuba nophaxa ungabi nengquza eyomile, ingquza izivuvukane. You understand ngaphakathi lapha mukuthi wena ungenwa yipi ipuzo ngathi kubuhlungu le phambili esinyeni iyakusiza ngalokho. Now ke ake sibuyele ekuthenini ingquza yakho ithembe. Mfazi, wena nje uma ufika lapha endodeni ingquza igeze. Ingquza ayibe clean, hayi ukuthi uyangena uthi ugezile kini. Into engitshela amadoda ukuthi anganibuzi manifika. Ayithi ifika uthi ufika sisi ubukwazi ukuthi ushona lapha e-bathroom ugeze ingquza. Uma kuukuthi umuntu omvakashele, uvakashele umuntu ohlala endlini yokhethe, uhlale umuntu ohlala endlini yodaka, akanayo ishawa. Ngaphela nothi ukuthi wonke umuntu obuka le ama-video ami impilo yakhe ikanje ngempilo lezi zabanye abantu njengezethu ukuthi uneshawa awunayo. Thatha amanzi ngendishi, indoda yakho le. Ungamqoma umuntu ongekho comfortable phambi kwakhe, noma ungenza kube yihlaya bheka le ngisafuna ukugezela ingquza yakho. Udonsa indishi mntaka mami, ufaka amanzi, uyayikhaphuza, khaphuza. Ingquza kuthiwa ayikotshwa ke. Abanye bethi mabeyigeza siyayikopa. Mina ngomunye obeyikopa, kodwa ke ngoba ngiphuzela iti lami lenza umsebenzi la clean, angikopa ngoba nakho ukuyikopa ingquza ikona okwenza ukuthi ingquza ngaphakathi yome. Mangabe udemo ukhula, demo sigeza siyikopa, demo sikhula, izigcina ingquza phakathi iba dry. Lalela ke mfazi, uthela amanzi la. Mina ke ngaleso sikhathi uzoba nayo indoda. Kopolota kancane mfazi, kade uhamba la uthi nje ukuthi uthi kopo lapha kancane ugeza ayigezwa ngamanzi. Amina nensipho uyishaya nje injengoba injalo. Ingquza inephunga layo eli-natural. Indawo ogeza kuyo ngensipho ile ndawo ephakathi kwengquza namathanga. Yabo la kuhlukanisa khona lapho isibumbu namathanga ilake ogeza khona la. Lapho kumele nganuka umswakamo, kumele nganuka ubutshwama, kumele lapho kunuke kamnandi. Uthi lapho uma uphethe ama-wipes, donsa ama-baby wipes akanuka kamnandi, usulela emaceleni ufake kulo plastic kadoti afaka kuwona, ungene embhedeni. Lalela ngisho ngakubuka ucabanga ukuthi umuntu mangabenza into e-clean, angeke indoda izikujajile ukuthi wenza into e-clean, ukuthi ufuna ukufika usakaza ingquza e-clean, ingquza inuke kamnandi. You understand? Uma kungenjalo ingquza yakho ungayithembi, thenga i-treatment nje kunesikhathi. I-treatment ama-Themba awu-10 waphuza 10 days ushaye ngesibumbu esi-clean. Hayi lento ukuthi nifuna ukungiphuthumisa. Sekumele-ke ngiyeke ke manje ngikuphuthumela kanjani ngoba kufanele ngikunike i-distributor eseduze nawe. Uhambe uthenga kwi-distributor. So anithembe ingquza. Themba isibumbu sakho. Uma nawe igame yakho, ngithi amadoda abe negame e-right, nawe igame yakho yokufenda. Nginifundisile la kunama-video nibuka ukuthi indodifendwa kanjani. Nginifundisile uma igame yakho yokufenda i-right uzohamba ukwazi ukufenda. You understand? Ufende kahle indoda. Uma ukwazi ukukhotha ipipi sisi ukuthi uzwe ngathi kwashaka cima vutha amalanga futhi ngeke ngitshele nathi enye into. Amadoda azongizonda ke mezwa lokho. But hayi ke kuba iqiniso. Uma kade udliwe izolo enye indoda, usuzodliwe enye indoda namhlanje, akaze nje kuthiwe hayi kuzoba amanzi or inkosi izobe isinkulu, into engekho leyo. Ngicela nikungilakazelisa. Thenga nje impesi kunesikhathi. Uyilungiselele mfazi uchame ikline kahle
but into number 1 yokucleana ileli tea la 250 elikhipha i-discharge ebhedayo, elikhipha ukunuka, elikushiya ufresh. Ngisho kuthiwa over 40 over 50 ushaya umonopause, uyakwazi ukuthi ngicela umuntu athembe isibumbu sakhe. Beside ukuthemba ingquze, zithembe wena kuyigame yokuthi people yamunca wena, zithembe kuyigame ukuthi wena into uyayifenda, zithembe ekuthenini wena awuzulokhu ugwajaziswa ama-stretch marks. Ama-stretch marks udodwana lo, ngoba lento amadoda awanankinga nayo, kwaye wena amadoda nawo. Ikiwi wena usungalokhu ungafundisi sana sami ukuthi uvule umlenze ngenxa yokuthi wena unekiwi. Sana sami lana i-confidence esifaka lapha embhedeni, sakaza umlenze ufikele, you understand? Udliwe nje kahle ukuthi uyayibuka ikiwi. I mean naye unama-flaws akhe, amadoda anama-flaws awo. Mhlawumbe ushaya ngesende lifika lapha eqakaleni, you understand? Manje wena uyosaba ukuthi unekiwi, ikiwi iyagcotshwa, ikiwi le ndawo le emnyama lapha namasanga uyayigcoba leyo nto uthi uma usuyivula lapha i-fresh. Ngene wabuka mangabe nibuka ama-movie la abantu abadala asuke bedlana ukuthi benza kanjani. Ukhothwe usise shaya ngekiwi yakhe ifika la, uyibone indoda imngena ngekhanda imkhotha. Ithina esivele siyinyeze, zithembe. Faka i-confidence masuya lapha, udunuse makumele udunuse, ushone phansi makumele upequle, ubeke umlenze phezu kombhede, ubeke umlenze phezu kombhede, uklebhule ukuthi makumele umlenze uphume ngosiling point, uphume ngosiling point. Not ukuthi wena uzoze uyithembe just because content osoyiphuzile. Bafazana kahleni umuntu akathembi ingquzi. Ningangiphuthumi, ningilande kahle, ningikhe kahle, ungangiphuthumi, uze nje kahle nonsi. Hayi mase usubizwe manje wena mawubiziwe usuyatatazela, uzofika lapha ingquza ngisho kuthiwa ayikho manzi, uqhanyele ube manzi. Mase uchamile uyishela ukuthi ingquza ikulethe down, ingquza yenza ukuthi just because awuyiphuzanga into yokushubisa. Izinto zami gazi ayishubisi kuphela, zikusiza kwezinye izinto. So muphuze kuseni fanele kuyinika ikhathi le i-Queen's tea uyiphuza i-6 zemini ntambama isibhekisela lodwa, bese kusungaya ke endodeni. Hayi lento ukuthi nje nithi fast futhi uma ufika endodeni wangayizwa kahle liphathi tea bags ekuseni uphinde uphuze linye tea uma uzongathi awuzwanga kahle. Ngiyabonga ke nibe right.